Egameni laNkulunkulu wethu ushaye ngcwele uNyathi lwezulu wasebuhleni bamaNazaretha oseGqwethani. Njengamanje ngicela sifunde ukushaya isigubhu sesihlabelelo 124 ukuthi sihlabelele siku-124 sisiba singaphephi isigubhu sishaya kanjani. Alright, umthetho wesigubhu mawushaya isigubhu uyavala ngo-left uyavula ngo-right. Alright, sesiyaqala. Pisa abahamba abahamba right, sesawisigaba 2 manje sibaphunyuza ukuzidela manje uyakhona uyavala ngala uyavula ngala. That's it, don't panic. Right, siyaqala.
ba oh swang oh oh sitela ba ande balithande right sesawisigaba 3 manje ngiyahamba ekugqabadela nakhona uyavalakala uyavuka ora sesiyaqala aho ngya hamba ya oh hamba kwekuqa bade oqa bade sa